Umphethe umbali. Umbali chere grand nje le baba eshaya ngesinqa eshaya ngefika umnyuvu. Mzambe. Yo, Umbali. Ngamthambe primary, ngamthambe high school. Namanje kusamthanda kunje. Ngiyamsaba. Ukunika inamba yakhe mawungase ungidwadlisele noma u350. Matetema 350 ngizokunika inamba yale yangani usho nawe uthi kusukela high school kahle kahle kumele ngabe ngikucharge unyaka nonyaka una 3 years uphumile high school ukuthi kumele ngabe ngikucharge mhlawumbe itawu la leminyaka so it's either ithatha ngo350 noma ufuna ngireverse ngikucharge itawu ngayo yonke leminyaka uyifuna inamba ungayithola. Okay. Are you ready? Ngiyasekela nokuphapha lesiya. Imali yami phelele umnandini emaphathini olele ma ngikhoza ngodwa nabangani bamanga ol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 
emaphathini olele ma ngikhuza ngotshwala nabangani bamanga wololo. Hayi. Zambe. Twana. Right. Great, hamba kanjani? Lalela ungakakhani ungangijwayela isicapha sami lesiyezwa. Ngasithenga ngemali awukwazi ukuthi ungazongqoqo zathi ushaya i-budget bank yezwa. Oh, okay. Siqhubeke kusathini ntwana? Nginenkinga la Mzambe. Aha. Uyakhumbula ukuthi nginike inamba yambali? Ya ngiyakhumbula futhi wangikhokhela kancane. Mzambe umbala wangiphendule ku-WhatsApp. Kanti wena usuyenzeni? Ngimsendela ama-messages abo 14 ngamtshela ngiyamthanda ngamtshela ngizomshada still uyangibhulutheka. Uyaflopa yabo. Okusho ukuthi kahle kahle njengamanje uzodinga ama-services ami. Hayi like Phela mina ngumZambia wena uskit. Wena uskit ngokukitaza amaphakethe ami yabo leyo nto. Okusho ukuthi njengamanje ngizobhunda. Mzambe hayi mina into engizela nje ukuthi umtshele ukuthi imina. Uma menza phendula angizela into eziningi. Lalela. Yalento seyishaya kanjani? Ngeza sothwele intwana yami uyazi na ukuthi ngiyathanda ukuthi izinto zakho zirane smooth. Kodwa futhi uyazi na ukuthi mina nawe siyakwebelana ama-service ami ngithi khulileke usendaweni right ukuthi nje phela njengamanje kwakona nje ukuthi usendaweni yami yabo leyo nto. Izo zonke izinto kuzomela uyikhokhele because manje kusho ukuthi ahlanje ngisebenzisa overtime ngisekhaya. Cha phela ngikwami la okusho ukuthi ahlanje le ndawo sisangayi-charge njengelojo siyi-charge as i-office because manje uzo-consult angithi we-right. So lalela mina ngokusetha le shanisi yabo ngeza sothi mina vele lezi zinto ngiyakwazi ukuthi ngizenze zibe lula plus lo muntu lo ula mina yebo lona ukhona no usuphapha sengisho ukuthi ngakwazi ukumlanda eze la ukwazi ukukhuluma naye kodwa nalapho ngizokucharge for wonke ama-services akwazi ukuthi ungazojolela egcekeni lami for mahala kahle kahle sho ukuthi mina sengizokuchargela ukuthi uselodge. Mzambe No phela azobiza imali elodge yazi na ukuthi ngiyayidlalela lapho kodwa yazi asiyilungise into asixoxe. Uzoba train. Uzophuma kule nto yakho yomsebenzi wezandla. Ngabona nje manje uzokwenzela impilo ibe lula. So mina le cherry ngayithatha ngilethela yabo. Ngamletha. Awubala lo liyazi na ukuthi mina ngiyakuhlanganisela into egrade. Kodwa kuzoba kwi-charge yakho ngithenga into ekhala kahle. Phela kwazi ukuthi ungaletha i-cherry la unizolo kwencela izithupha nibukane iqhomo. Okay. Kodwa futhi ngoba uyazi na ukuthi ngigrade kanjani. Uzoba nje isimo sika Black Friday yabo ukuthi tsaka kancane yebo lona. So sikhuluma la mhlambe ngo 50% off. So i-cherry ngiyayithatha ngiletha la. I-cherry ngiyayithatha nawe ngikuletha la. So lapho sizokucharge i-accommodation because ngiyani-accommodate manje. Angithi beningagibela nihambe ne-restaurant feno yidodosa laphana nikhiphe ibill nize nikhiphe netip. So onke lawo ma-services azo-charge mina yabo lona. And okwesibili uthatha ifoni manje lengane. Ngefoni. So siyavumelana uzokhokha. Yazo yabona mina sikhuluma ke lalela ngithatha lengane ngilethe la ngizokuhlela ukuthi nibe grade and mayiqaka ngizobe sengingenelela lapha nami uyazi ukuthi ngirazo ke ngishaka abantu lena abathupha.
Sombali kamlandi siyavumelana. Musu kuphipha phela bawucazothola ingane ngobuso bunje. Ucela ingane lezo vele isukela ubuso nje ubuqina yathi uconcrete. imali yami Hayi njalo zongiqaqa kamnandi kanje. emaphathini ulele ma ngikhuza ngotshwala nabangani bamanga Got to skate, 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 skate. Got to skate, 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 skate. G.O.D. the only thing keeping me alive. If I OD, it is okay. It's been hell of a life. G.O.D.